Umlandeli kaKhuzani uthi abalandeli bakaMthandeni bayathanda ukufaka igama likaKhuzani uma ukuthi bazokhuluma ngomthandeni. Lo mlisa uthi abalandeli bakaMthandeni bakhulumisa okwabafazi, wasethi futhi uyasola ukuthi babuye bepheqane bodwa. Manje ngoba engomeni yahlukanisa unyaka nani votile nje ngawo lo 150 loyo ngoba usuthi amathikithi ekupana ezakho phela kusu 150 akusiyo. Ingoma yahlukanisa unyaka. So manje ngoba nani votile nahluleka. Nina abalandeli bantunzi nina mdu. Nani wena babafazi nina. Hayi awenze bonke abalandeli bantunzi azimeze ukukhuluma uKhuzani uphakathi niyamfaka. Hayi nani wena babafazi nina. Hayi nangisanithuli kahle. Hayi ngathi niyaphenqana nodwa nina. Hayi nani wena babafazi nina. Hayi ngenaphi manje lento lokuyikhuphuka nezakho. If nesifiso ukuthela obhulu benamathikithi bathengeleni madoda. Siyekeni mina ngisanokuthi uKhuzani unyaka ohlukaniswe nini. Seniyokhuluma ke niyathanda ukuqhathanisa uKhuzani nalontuntsweni ngaso sonke isikhathi.